Amalungu omndeni wakwaMkhize azama ukuthola ukusele kulimala ikhaya labo. Indlu yabo idilike yaphela ngenkathi kubhodloka udaka. Kanti kubuye kwalimala imizi engamashumi 25 lapha. Izakhamuzi zicela usizo. Into esifisa ukuthola amakhaya. Masingathola lamakhaya ngokuqala nje umuntu amakhaya into eyona ngifisa kakhulu. Izindlu eziningi kuthiwa zidilikile lapha ngemuva kokugudluka lapho ebezakhiwe khona. Kodwa izakhamuzi zijabule ukuthi zisindile kanye nokubona indlu yesonto imile noma isike yagudluka lapho ibikhona. Isonto nje phela lasechibini limuve lakade likhona laya kwenye indawo nomgwaqo namapayipi anqamukile nje anqanywe yilokhu umuva kwenhlabathi. Ochwepheshe ababhekelele ukushintsha kwesimo sezulu bathi kujwayelekile ukuthi kugudluke kanje inhlabathi. Landslides are basically caused by the disturbances on a natural slope, and these disturbances are usually, they occur during heavy rainfall or flooding. Sometimes they can even occur during drought periods. Izakhamuzi sezifudulelwe lapha zakhoseliswa emakethe. Londe Khadebe, SABC News, eMgababa.